Kuqale phansi ukuphikisana kubalandeli mayelana nodaba oluthinta uKhuzani oluthi uKhuzani waqedela i-albhamu kaMgqumeni ongasekho emhlabeni. Abantu abalandela uKhuzani bathi yebo, uKhuzani wayiqedela ngempela i-albhamu kaMgqumeni, kodwa laba abangamlandeli uKhuzani bathi cha, azange nje ayiqede i-albhamu kaMgqumeni. Abasho ingoma la okune-voice khona kaKhuzani uma kuwukuthi wayiqedela ngempela. Wena uthi uKhuzani wayiqedela i-albhamu kaMgqumeni, zingaki ingoma ezaculwa? Zu-4. Iyiphi ingoma enomehluko ene-voice kaKhuzani lapha? Ngoba uShobeni into wayenza, wenza i-strategy sokuthi azame ukufaka umuntu ozovala isikhala saMgqumeni, because uMgqumeni was the best artist, was the best Maskandi artist ukudlula ama-artist ayekhona kaMaskandi. Ingakho ubaba uShobeni wenza show ukuthi ufuna ukufaka umuntu, so wabona uKhuzani kuwumuntu wayengamsebenzisa ukuvala isikhala saMgqumeni. Marketing bro, marketing. Khuzani akaze acule i-albhamu kaMgqumeni, ayikho ngisho ingoma eyodwa osekwayicula lapha. Ayikho ivoice kaKhuzani kwi-secret. Secret sinayo, siyayazi baba. Uma ukuthi uthi khona idlale.